Sanibonani bafowethu, lo nibingelelayo umjikeni wakwaMaphumulo Isibongo Mnambise Files. Bafowethu ngisacela niyongeseka lapha ko-YouTube lafana ningisapothe bafowethu. Ngiyacela nje nongaba nalo usizo lokungixhumanisa nabahleli bemicimbi ngikwazi ukuperforma ngivele ebantwini ngoba ngisayifikela nje emculweni, hhayi bengisayifikela njengamanje. Inamba yami ithi 082 511 0564 082 511 0564. Ngiyacela bafowethu ongaba nalo nje usizo angixhumanise nalabantu asebephezulu abangakhona ukuthi bengithathe bengibeke ngikwazi ukuyithola sengingena kwezinye iy'ndawo nje engingakhona ukungena kuzo njengamanje ngoba ngiyafisa ukuthi ngibe yilo muntu ozoperforma, kodwa manje abantu abaningi angikazani nabo. Ngiyafisa bafowethu ngiyithole sengikhona ukuyoperforma ey'ndaweni thizeni. Ngiyacela nje ongakhona ukuthi angisize angixhumanise nabantu asebephezulu angixhumanise nabo. Inamba ngizayithola khona la esikrinini sefoni.